Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Sisahleli naye kuNkululeko kuyo le ngosi. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usearch-e uthi I Know My Story. Bese ufike u-like, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko umfokaZulu. Yiphi inhloso eyenza ngaso sonke isikhathi mfowethu ukhuthale ukukhuluma kanje mfowethu ngalezi zinto osuke ukhuluma ngazo, kusukela koNdlovukazi noMphethokazi kwehle njalo, ngoba ngiyabona abantu abaningi sebefundile lezi zinto bebengazazi. Nkosazana uNomhoyi, Nkosazana uGaya, oMvele kuqala, uSomandla njalo njalo. Kusuke kuyini inhloso yakho mfowethu uma usukhuluma kanje? Njengoba sengike ngithole sekhona nabantu abakubuzayo ukuthi Nkululeko, sicela usicacisele noma usenabele ngoShembe. Ngokunjalo nabanye abagcina beqhamuka, sicela usicacisele ngeSonto lakaLeganyana, sicela usicacisele ngoMasango njalo njalo, nabanye ababuza ngoKrestu. So mhlawumbe ungake usibeke esithombeni ukuthi lezi nkulumo zakho mfowethu, inhloso yakho usuke uqonde ukuthi kwenzekeni esizweni esimnyama. Baba uMabhodla, angibonge baba. Inhloso enkulu baba kusuke kuwukuthi abantu ngifisa ukuthi baqonde ukuthi impilo ayisiyo ngale ndlela esiyibuka ngayo. Impilo siyibuka ngendlela eyinkohliso noma engamanga. Abantu bakhohlisiwe kakhulu. Baba, uShembe sengike ngamthinta kaninganingana. Ngizofisa futhi ukuthi sike sigxile endabeni kababa u-Egenus Lekganyane, okuwubaba naye owenza imisebenzi emikhulu, owenza iy'mangaliso kakhulu. Siphinde sithinte nobaba uMasango, sizobathinta. Nogogo Anamantsumpa phezulu kwelikaMshoshi eLesotho, naye sizomthinta. Siphinde sithinte u-Enoch Mgijimi. Masikhuluma ngo-Enoch Mgijimi, enye indoda eyenza isimanga esenziwa uShembe la eThekwini, Point uShembe, le ndawo ebizwa ngePoint empeleni leya, i-Road Shembe, the Point, the Ocean. U-Enoch Mgijimi-ke isimangaliso esenziwa uShembe wasenza le e-Eastern Cape, lapho ulwandle khona selithi ukuyigqiba i-Eastern Cape. U-Enoch Mgijimi wafika wakhuluma nalo ulwandle lamlalela. Kungeyena futhi yedwa, ukhona futhi nomama noNgqawuza owakwenza lokho, wayekhuluma nalo ulwandle lenza intando yakhe, ekwazi ukuxhumana, yakhontrola amagagasi, enze intando yakhe umama noNgqawuza. So zonke lezi y'thunywa zikaMdali noma zey'dalwa ey'nkulu sizokhuluma, sizoyithinta. Ngibonile futhi nanokuthi abantu bafisa ukwazi kabanzi futhi ngendaba ethinta uJesu Kristu, ukuthi yini uJesu Kristu, ubani uJesu Kristu. Sizokhuluma sigxile ukuthi leli gama elithi Jesus limele ukuthini. La e-Afrika asinaye uJesu Kristu, kepha sinoYeshua. And futhi ngiyafisa futhi sihambe size singene endabeni yeBhayibheli. Sikhuluma amaqiniso ngeBhayibheli, sikhuluma iqiniso, ngoba lapha eBhayibhelini kuthathwe imilando yala e-Afrika yonke, yayisikhombayinwa yasifakwa lapha ngokusho kwezwi likaDagon. uDagon owathumela amaPalestine nama-Roman Catholic ukuthi aweze la azoqoqa umlando wala e-Afrika. Base bejikwa bonke abantu bala e-Afrika ekubhalwe ngabe eBhayibhelini, base benikwa amagama amasha njengoYeshua, lo namhlanje owaziwa ngelikaJesu. Angeke nami ngithi nguNkululeko mase bengiqamba igama sengihambile emhlabeni bese bethi ngumkhuseli, kodwa ekubeni nguNkululeko. Asinayo uJesu, sinoYeshua. And futhi sizokuveza
eBhayibhelini ukuthi iBhayibheli likhuluma ngoJehova abaningi, alikhulumi ngoNkulunkulu oyedwa. KuGenesisi siyathola ukuthi uNkulunkulu wahamba wayobheka u-Eva no-Adamu, wayengababoni, wahamba wayobafuna, waze wabamemeza ngoba kababoni. uNkulunkulu wokuqala lo, kodwa sizobathinta. Khona noNkulunkulu onamadodana amaningi, kuthiwa amadodana akhe abona abantu besifazane balala nabo amadodana. Siphinde sithole noNkulunkulu onendodana ezelwe iyodwa. Uyabona-ke ukuthi akuseyena lona amadodana. Uma kuwuyena ashonephi wonke la madodana njengoba sekukhona indodana ezelwe iyodwa? Sizoyithinta futhi leyo kakhulu. Noma-ke abantu bengasichapha ngey'nhlamba basithuke, kulungile, sizoyigwinya nje iy'nhlamba zabo ngoba ayinamatheli inhlamba. Kepha inhloso ukuthi abantu bazi ukuthi impilo ayiyo ngale ndlela eyiyo, sikhohlisiwe. Nginako nokubona abanye bethi inkululeko no, umbethwe umoya we-Satanism, kodwa-ke akuyona inkinga futhi leyo kimi, ngiyaqonda and futhi ngiyaqonda ukuthi kungani abantu begcine bekhuluma amagama anjeya. Ngiyaqonda ngesimo sokuthi bakhohlisiwe, bazalelwe ejele. Mase sithi sizobakhipha ejele bayasilwisa. Lokho ngiyakuqonda and futhi ngeke ngize ngibazonde. Sizohamba hambe futhi siyithinte futhi nendaba ngoba ngathinta indaba yokuthi umuntu wokuqala kweplanethi wavela olwandle. Kwakhona bathi ayikho leyo nto, umuntu wokuqala wavela emhlangeni. Ungazi Nkosi yami, kuyafana nokungaboni. Umuntu owaqhamuka emhlangeni kwakungeyena umuntu wokuqala kule planethi. Labantu abaqhamuka emgedeni kwakungebona abantu bokuqala kule planet. Yebo, lezi zinto zenzeka, bakhona abantu abaqhamuka emgedeni, bakhona abantu abaqhamuka emhlangeni, kodwa kwakungeyibona abantu bokuqala kwiplanethi. Abantu bokuqala nqa kweplanethi baqhamuka olwandle. Laba abaqhamuka emhlangeni akubona bokuqala kweplanethi. So hambe sigxile nakulezo ndaba, sihlale nakuyo. Sizophinde futhi sikhulume futhi kakhulukazi nangesidalwa esitholakala kwenyanga, okuwumama welanga nenyanga, indlovukazi nomphethukazi. Ngoba abelungu umlando wendlovukazi nomphethukazi bawubhalile, babhala izinto eziyinkohliso ngazo. Leya ndlovukazi okuyisidalwa besinokubonakala emandulo, sithwele iy'nkuni, siphethe, sibelethe ingane. Sizoyichaza sigxile kuyo ukuthi lesadalwa sasithi uma sivelile, kwesinye isikhathi sasivela siphethe iy'nkuni, sibelethe umntwana, sihamba nenja. Kwesinye isikhathi sivele siphethe ibhakede, khona lapha kwimuni sasinokuvela siphethe ibhakede, sihamba nengane, singayibelethile, sihamba nayo ingane. So ngizama ukuveza ukuthi leya ndlovukazi ziningi izinto eyayivela iyizo ngalesi sikhathi savela, and namanje sisangayibona leya ndlovukazi lapha kwimuni. If singadilitha yonke le nkohliso esayinikwa abelungu ngayo, mase sehlise nakophoyizeni esibadlayo laba esabanikwa abacindezeli, siqale impilo siyibuke ngelinye ihlo, singayibuki ngaleli ihlo esikhohliswe ngalo. Leya ndlovukazi sizoyibona, isekhona namanje. Isizathu esidala ukuthi singayiboni ingoba sikhohlisiwe, ingakho singasayiboni. If singadilitha lento noma impilo siqale siyibuke ngenye indlela, singayibuki ngehlo labakhohlisi, leya ndlovukazi sizoyibona. So sizohamba futhi sithinte nendaba yeLembe. Ziningi izinto ezenzeka empilweni yeLembe engabhaliwe ngazo phansi. Ziningi izinto ezenzeka engabhaliwe ngazo phansi ngeLembe, njengoba iLembe abelungu baze balichapha, baliveza as umuntu omubi, onenhliziyo embi. Lokho kungelona iqiniso. iLembe lalifana nesithunywa kulo mhlaba. iLembe lalifana nesithunywa, laliyisithunywa ngoba lakwazi ukubona abelungu ukuthi kunabantu abazayo. Sizophinde futhi sithinte neZanusi.
ezabona abelungu, thinte namagama azo ukuthi kwakungoba ezabona abelungu ukuthi kunabantu abezayo. And 2 futhi sizophinde futhi sihambe sithinte indaba yabelumbi abayinzalo yalo mhlabathi, ngoba kukhona abelungu abayinzalo yalo mhlabathi aba-create-wa uYakobi. Indaba kaYakobi sizoyithinta kakhulu, indaba kaYakobi sizokhuluma ngayo. Abelungu bahlukene kabili, khona abelungu bokufika kule planet, mase khona abelungu abayinzalo yomuntu omnyama, khona abelungu aba-create-wa abantu abamnyama. Abantu abamnyama banobunkulunkulu. So ziningi iy'mfihlo ey'fihlakele engisazoyiveza, ziningi futhi nezinto engisazoyithinta ey'fihlakele. Sazohambe sithinte nendaba yama-Dr. Witchers atholakala le koGhana, ama-Grand Master Wizard engike ngakhuluma nawo. Sazoke sihambe sigxile endabeni yalaba bantu ukuthi imi kanjani endabeni yalaba bantu. Sazohambe sithinte indaba ethinta ama-Freemason. Baba, kusazosetshenzwa kuningi kakhulu. Kumanje ezweni likamoya ngiyafunda, ngiyaqoqa, ngiqoqela abantu ulwazi abafisa ukulizwa, abalifunayo, abalilambele, hhayi noma uba. Ongalilambele kulungile, kepha lonke lolu lwazi ngiyalifunda ezweni likamoya, ngiliqoqela abantu abalambile. Sazohambe sithinte indaba ethinta ama-Freemason. Njengoba ama-Freemason sazi ukuthi inkolo esezingeni eliphezulu ekholza uNkulunkulu wobumnyama engeke ngimbize-ke ngegama. Sihambe sithinte nokudla okuningi esikudlayo nesikuthandayo. Sihambe sithinte ukuthi kwasunguleka kanjani njengekhokhi. Sihambe siyithinte ikhokhi ukuthi yasunguleka kanjani until today njengoba sinekhokhi. Sihambe sithinte ukuthi uchocolate njengoba ukhona wathathelwaphi. Uchocolate wathathelwa kubumnandi be-sex, uchocolate nekhekhe le-birthday, yonke lonto, sonke lonto sohambe siyithinte. Sohambe sithinte nendaba ethinta oGucci, lama-brand aseqopheleni eliphezulu agqokwayo. Baba, kusazosetshenzwa baba mabhodla, sazohambe sithinte ama-brand ey'ngubo ey'gqokwayo ukuthi until namhlanje sineGucci kwenzakalani, umnikazi wayo wenzakalani. Hambe sithinte iMidas Versace, unkulunkulukazi waseGreek owayeney'nyoka ekhanda. Namhlanje sine-brand yakhe ekuthiwa iVersace. Baba, kusazosetshenzwa kakhulu. Inhloso yami ukuthi abantu bazi ukuthi impilo ayiyona le ndlela abayibuka ngayo, bayibuka ngehlo lenkohliso, sikhohlisiwe. Impilo ayiyo le ndlela esiyibuka ngayo. Abantu futhi baqonde ukuthi umdali wezulu nomhlaba igama lakhe alaziwa futhi alinakwaziwa. Siqonde ukuthi thina sizintuthwane, sifana ney'ntuthwane kumdali. Sikwazi futhi ukuthi umdali wezulu nomhlaba owengamele konke, ogama lakhe lingaziwa, akanalo uthando, akanayo inzondo, akanawo ama-feelings, akanayo imizwa. Onkulunkulu baseBhayibhelini esibathola eBhayibhelini banemizwa, banama-feelings. Umdali wezulu nomhlaba uthando akanalo, lo wengamele konke, nenzondo futhi akanayo. Umdali wezulu nomhlaba akanayo imizwa, umenzi wakho konke, ogama lakhe lingaziwa. Sazohambe siyithinte leyo. Baba mabhodla, abantu mabavuleke umqondo. Hamba nabahambayo, abasithukayo kulungile. Vele nabo khona abantu abayohambe baphaphame bethi hayi bo, khona siya-understand-a, khona abantu abavuka late, khona abazovuka kusasa, khona abazovuka namhlanje. So injalo lento, inhloso ukuthi abantu baqonde ukuthi impilo ayiyona le ndlela esiyibuka ngayo. Kungeze ukugcina-ke nalapho, sizophinda futhi sibheke ney'dalwa eziningi ezikhona ezizinhlobonhlobo ezingabonakali ngehlo lenyama. Iy'dalwa ezingabantu, ezinye namakhanda amabhubesi, ezinye namakhanda amahhashi ngokwehlukahlukana kwazo. So sisazofunda kakhulu, kuningi iy'dalwa ziningi ngokwehlukahlukana. Engingakusho nje ukuthi bakwethu, lokhu enikwaziyo kuncane
kunalokhu mina esengikubonile. Iningi information engisazonizela nayo engiyibonile ngale kwelikamoya mangiphumile emzimbeni. So, abangibuka njengomuntu okhuluma into engekho noma oqamba amanga, kulungile ngiya-understand-a. Kodwa-ke ayikho inkinga, sizohamba nabahambayo. Abathukayo kulungile ayikho inkinga futhi ngeke size sibazonde ngesimo sokuthi siyaqonda ukuthi kwenzakalani emqondweni yabo. Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda yamadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.